Shalom ingcwele izandla sami. Let me acknowledge the prophet in absentia, Umama Propheti, the pastors of the house, and the leadership yasedayo Will Ministries. Singahlala phansi bazalwane bami. Nebandla likaKristu ngobuningi balo. Ngicela nje share umprofeti noma umprofeti izandla. Let's celebrate them. Asukumeni special izandla. Siyabonga baba uNgongoma ngendumiso ethinta inhliziyo. Nomama kwakho uNkulunkulu anibusise. Ngihamba namadodana ami la. Umfoka Sokhela nomfoka Sibiya. Ngibonga uNkulunkulu ngabo bezongiseva. Amen. Ngicela nje sifundeni 1 Peter chapter 4, the epistle of Peter, chapter 4, reading verse 10 and verse 11. Nibusisekile bazalwane. Usekhona amen. To verse 10, each one should use whatever gift he has received. Ibona indaba. Nekhonzane kube yilona lo ngesipho asiphiweyo. Whatever gift he has received to serve others. Faithful ministering God's grace in various forms. Verse 11, if anyone speak, he should speak. If anyone speak, he should speak, or he should do so as one speaking the very word of God. If anyone serve, he should do it with strength God provides, so that in all things God may be praised through Christ Jesus. To him be the glory and the power forever and amen. Ngizokhuluma ngegrace to serve. Kodwa ngiyathanda nje ukuthi iningi bheke kancane ngoba ngiyabhekeka kufanani. Ithana mena mazalwane. Lethi iBhayibheli umuntu akakhonze ngesipho asamkelile kuNkulunkulu. Lokho kubalekile ukuthi sikufundise ukuthi there is no one in this house who is saved onganayo gift. Amen. Yeah, because this book was written by a Christian, Apostle Peter, to Christians. So akabhalela abantu abangazani noNkulunkulu. So uthi-ke asisebenzise isipho esasamkela. The day usindiswa, the day wamkela uKristu njengenkosi nomsindisi, wathola isipho sikaMoya Ngcwele. Amen. So we are all saved to serve. Akekho sindiselwe okungakhonzi. We were saved to serve. So kwamanga ukuthi
umsebenzi kaNkulunkulu uzokwenziwa laba abakwi 540 ministry. Yet the Bible is clear ukuthi you have received a gift. You have received a gift. Mama prophet, at least umntwana kaNkulunkulu must have one gift. Bakhona banamaningi, but at least when you're a child of God, kumele ube nesipho esisodwa ozoseva ngaso uNkulunkulu. So fanele sazi ukuthi ke we are all gifted differently. And uNkulunkulu ufuna sifunction on those gifts. Because this is a command. Uthi sisebenzise to benefit others. Yebo? Ithana mina bazalwa. Yeah, some beneficiary gift yakho. Le gift ekumini nama beneficiaries. So if you are not using your gift, siyarobheka ngegift ne grace uNkulunkulu ayinikeze yona. Kusho ukuthi you selfish. Ithana mina makho. No, mina yabo nje igift yami is not for mina. Igift yami is for wena. Bengeke simlando baba uNgongoma. Cha nambe ningeke ningilanda. Because enzo of benefita kule gift uNkulunkulu anikeze yona. So I'm a beneficiaries of this gift emela. I'm a beneficiaries of prophet emala every Sunday in Nina. So masa decide prophet ungawenza umsebenzi kaNkulunkulu ngaleli bandla nezorobheka of the grace of God. Eternal bazalwa. So when we talk about grace, fanele nazi ukuthi when we talk about grace we asikhulumi nge salvation kuphela. Sikhuluma also nge empowerment. Yabo? Yabo, the grace of God saves. The grace of God equips or empowers. Yabo? That is the grace of God. And the grace of God sustains. So zonke lezo zinto ziphuma kumusa kaNkulunkulu. So ngifuna ukuthi uphume la wazi ukuthi you are not a spectator, but you are a chosen vessel of grace in this house. Nithwele umusa ngokwehlukana kwenu. And let me tell you indaba yomusa. Indaba yomusa akuyona into ongayi-earna. Ayikuyona into oyideservayo. Thina sikhethelanga izipho neministry esifuna kuba kuyona. Umusa owasplacer la usplacer khona. So akekho umzalwane ofanele abe no jealous ngomunye. Ngoba akekho umuntu ayicelela ukuthi ufuna ukuba yini emzimbeni kaKristu. Angijahe ndawo. Angithi lithi iBhayibheli ibandla likaNkulunkulu noma uKristu Jesu ungumzimba. Thina sizitho zawo. Akakwazi ukuthi lo yihlo athi mina ngibanga ngani onyawo. Lo onyawo athi ngibanga ngani indlebe. Lo oyindlebe akabekwanga uyena, ubekwe uNkulunkulu ongokuthanda kwakhe. Yabo? So lo mesebenza ebuka i-direction yaphambili. Unyawo benefits. Ithanda mina makho. Uyabo? Ningixolele bazalwa mhlawumbe nge-disabilities abantu abanayo. Kodwa uma unenkinga yamehlo akwazi ukuya kwi-direction right noma zikhona enyawo. Namehlo futhi awekho useful zingekho inyawo ezizobeka lo mzimba la ufuna ukuthi uye khona. So we must understand that bazalwane. Angizeli uzoshumayela namhlanje ngizofundisa ukuthi uma wena ungasave endlini kaNkulunkulu uyasiroba. Usiroba growth.
yokuthi singafiki la kufanele ukuthi sifike khona as the church of God. And liyasindi ibandla nama spectators, linganawo ama participators and partners. But into efasikhuleka ukuthi uNkulunkulu I'll raise the participators in the local church and the partners in the local church, not ama spectators, because ama spectators kulula ukuthi agxeke labo abaparticipate. Because once you become a participator in the house of God, you are contributing with growth yebandla, and you are contributing with unity of the church. Because akuvamisile umzalwane osevayo kube uyena olethe division in the house of God. Angisho ukuthi akwenzeki, but akuvamisile ukuthi umzalwane onenhliziyo yale vision nemission ofuna ukubona ukuthi iphumelele yaleli bandla aphinda agcwala umoya ukuthi ingaphumeleli. But uma ibandla u100% kuzoserve abantu abawu 10%, u90% ungenzi lutho, lelo bandla lizoba disabled. But namhlanje I'm here to motivate you. Sukuma, you are gifted, you are anointed. There is a grace of God upon your life. Ekwanele to serve. uNkulunkulu does not bless disorder. uNkulunkulu bless clarity ne order. And umzalwane kufanele azi ukuthi ufunctionaphi, ukhona uzokwenzani. Before ngishumayela ngifuna ukuthi wenze izinto ezintathu. Number 1, you must discover gift uNkulunkulu ne skill ne talent alibeke kuwe. Number 2, develop it. Number 3, employ it. Use it. Discover it. You must know ukuthi ungubani emzimbeni kaKristu. Ngicela ukusho lento. Ayikho nemember eyodwa in the body of Christ that is not functional. Yonke into kuKristu iyafunction. But abantu abafuna ukuthatha isikhathi bakhuleke ukuthi uNkulunkulu azambule ukuthi ubabizeleni. Khona abantu nje abajabulela ukuya esontweni be-attractwa izinto ezenziwa esontweni benganawo umoya ocontributor ukuthi ibandla liqhubekele phambili. Abanye bezela umusic, abanye bezela intshumayelo. But bangaka bathi Nkosi sicela ukuthi ikingdom yakho ifinyelele la ufuna ukuthi ifinyelele khona. Noma ngingancentsho amen. Yebo. Participators. Abantu abazonikela ngesikhathi sabo. Abantu abangeke bafike ngoba izinto seyisethiwe sezi right. Kodwa abantu abathi nami ngifuna ukuthi ngibe ingxenye yalokho uNkulunkulu akwenzayo. Because kunama benefit ekuseveni in the house of God. uNkulunkulu akamzibi umuntu ofaithful emsebenzini wakhe. There is a blessing uNkulunkulu azoyehlisela phezu kwempilo yakho when you serve God. So you must know ukuthi igrace kaNkulunkulu is upon your life. Stop being lazy. Funa ukuthi uNkulunkulu akwambulele. uNkulunkulu aziveze. And uNkulunkulu akafuni ability yakho, ufuna availability yakho. Cela ukuphinda. uNkulunkulu akafuni ability ukuthi unamandla mangaka, ufuna availability yakho. Uthi Nkosi nangu mina ngithi yes to your calling. Ufuna i-availability yakho, not i-ability yakho. Ake silifundeke futhi leli verse ngoba ilona uNkulunkulu alibekile. Uthi each one should use. Akakwazi uNkulunkulu uclaim into uthi isebenzise ngakuphanga yona. Uthi whatever gift, bamba leli gama ukuthi noma ngathiwa isiphi isipho, asikho isipho esincane in the house of God. Asikho isipho esincane in the house of God. Ithana amen makhona.
Each gift is of equal value. Yabo? Kuthiwa sisebenzise whatever gift. Noma ngathiwa isipho osebenzisa behind the scene. Kuthiwa use it. Noma ngathiwa uya intercessor akekho wazi ukuthi uyathandaza ekhaya. Kuthiwa use it. Musukusho ukuthi abangibona bangincome, use it to benefit the church. Noma ngabe uyaqhuma sefike seqhumile awudlali ne-keyboard awudlali ne-drum akusho lutho lokho awunikezwe isikhathi sokushuma kuthiwa whatever gift. And akuthina sonke esigcotshela ukumele epulpit. But uNkulunkulu wama-gift nalabo aba faithful to use their gift uNkulunkulu will reward them. Because they're not a respecter of man. Use it. Use it. Not to beg immense approval. Use it. Noma ngathi ungene ku 7 days fasting ukhulekela ibandla lakho, use it. Long nikeza igift uyazi ukuthi wenzeni ngasiphi isikhathi and yonke into yenzayo uyarecorda. And isothuka in this house uma kukhona abantu ababusisekayo sithi hawu wabusiseka noma kungasabusiseka yena kuphela kodwa sekubusiseka izingane zakhe sekubusiseka abazukulu kanti i-investment imthandaza yenzayo. Uyazi ukuthi indaba yokuserve in the house of God ishift focus kuwe bese uyinamathela kwabanye. Webazalwane lento yokuserve uNkulunkulu madoda kaNkulunkulu nezingcekazi kaNkulunkulu iyenza ukuthi ungabi selfish. Yayiqeda selfishness. Angizoshumayela bazalwane ngiyawuzamela lapha nalapha iqeda selfishness. Uthi uJesu indodana yomuntu ayizange ukuzokhonzwa kodwa ize ukuzokhonza. Ngalesikhathi ukhonza wena uya transform into the character of Christ. Uyabo mawufuna ufana noJesu fanele wenze njengoJesu. Uthi angizange mina ukuzoluke ngizoseva mina icebo likaNkulunkulu. Uthi futhi ayikho into engenza engayiboni kubaba. Uthi I don't have my own mission. Uthi I don't have my own mandate. I don't have my own agenda. Whatever I do is what I see from my Father. That should be the attitude in this house. Yokuthi wonke osevayo akaserve mission yakhe. Oh bazalwane, there is only one mission. The mission is the mission of Christ. And uNkulunkulu waseyambula kumprofeti. So when you are in this house, awuyifunctionela kwi-mission yakho, ufunctionela kwi-vision and the mission of the church. Ukuthi iphumelele. Shout hallelujah. Sekwi-mission eyodwa, not kuma-missions. Amabandla nama-missions. But sima kwi-mission kaKristu. Asifuni nje umuntu okuthuna isipho esingakaze endlini kaNkulunkulu esingakaze sa reportwa. Athi nami ngibiziwe ngendlela yami. Wakwa isubmit into akakhuluma ne leadership athi hayi mina ngeke ninga understand. Yonke into la must submit under the one banner, under one vision. Because God is not a God of disorder. Mission. Fana noKristu. Uyeke kuyibuka wena is all about you all the time. Uvuke ekseni ukuthi ngizogqokani iphi into abazongcoma ngayo. Ngalesikhathi uthi ake ngishift focus kumina ngibheka abanye abantu. Bazalwane because asikho isikhathi. Bengizonikeza ama category of the gift of the Holy Spirit. Connect to my minister gift. Connect to my administrative gift. Connect to my manifestation gift.
Khona abanenkonzo ye-hospitality in this house. Khona abanenkonzo ye-giving in this house. Yabo. Inkonzo. Akona ukukhuthala inkonzo. O empower ngayo by the Holy Spirit. Because your source is the Holy Spirit. Futhi lenkonzo akufanele uyenze ngamandla akho ukuze ungazincome kunembeza wakho noma inyameni. Ufanele uyenze ngamandla nangogcobo likaNkulunkulu. Ingakho all the time you must stay connected. You must stay connected with source. Let each one of you should use the gift, whatever gift he has received, to serve others. Ngicela umuntu athi kule emva kwale nkonzo ngisho lamazwi emva kwale nkonzo ngizokhonza abanye ngomusa uNkulunkulu awubeke phezulu kwempilo yami ukuze kubenefit umbuso kaNkulunkulu. There are various forms of grace in this house. You are gifted. Futhi gift yakho ibheka nangepassion onayo. Gift yakho. Uyabo mawufika kune disorder bandleni uthi yini ngenziwa kanje. Okuyibheke wena ukuthi akuwena yini ofanele ulungise leyo nto. Dani ukubheka abanye abantu ukuthi bangayenzi. uNkulunkulu uqala ibeke ibe umthwalo lento. Wena uhlezi uthi hayibo yini babahlaliseka abantu. Kanti umuntu who's missing in the puzzle is you. Ukuthi uswajwala ukuhlala phansi. Kanti wena ofanele ngabahlasa uthi hayibo bavele babadlule nje. Kanti unenkonzo ukuqhawula usmile. Athi omunye ngahlala at the will ministry because ngabingelelwa kahle. Amen bazalwane. Because yabona inkonzo kwamukela ukuthi umuntu ahlale phansi la. Abantu bafika nezinkinga eziningi. Before they meet Christ, they meet you. But they must make sure that when they meet you, they miss the grace of God. Abangahlangane enga yakhe, abangahlangane attitude yakhe, abahlangane nomusa uNkulunkulu abeke phezulu kwakhe. Again uKristu wenza abantu bahlale noma bahamba. Abazalwane abenza abazalwane bahlale noma bahamba. Manicabanga ukuthi sekhona intshumayelo nina ningakawusho amen ishoni manje ngoba iyona le ntshumayelo. Bayabhimba. Mhlawumbe uNkulunkulu ngeze igrace yokuthandazela. Cele kwi leadership uthi ngicela ukunyakaza la ngiyakaze kwi altar ngizokhuleka. Mhlawumbe khona ukubhimba. There are texts ababhekene nawo. Kodwa kufanele kube khona umuntu ozoma esikhaleni athandaze. Not ukuthi ufuna ukubenefita anything ukuthi mfundisi ngithandazele ngo ningakafiki ngathandaza ngo 7 ibandla lingena ngo 8 ngiyacela ukuthi ngithole amasentshana. No, God is a rewarder. Uyamvuza uNkulunkulu umuntu othembekalayo. Uyamvuza umuntu one consistency. Consistency. Bengajabula ukuthi ibandla makuthiwa ligcwele nelami noma ubani u90% kube isebenzi. U10% nje kuba abantu abasayifuna. Kunokuthi u10% kube wona othwala umthwalo ka90%. That's what we want. That's what we want. Ngizwile ukhalo lakho lamadoda uNkulunkulu awuvuse manje. Anpush. Uneziphi ezinhle kabazalwane. Futhi musana ukusaba izimpi. iGrace yanele. Angikutshela ngani, grace is for empowerment. Uthi uPaul mina bengafanele ukuthi ngibizwe ngompostoli ngoba bengizingela amakholwa.
usho njalo uthi kodwa ngilokho engiyikho ngenxa yomusa hayi ngamandla akhe ngenxa yomusa uthi ngathandaza kathathu ukuthi kulasusiva kimi kodwa kwangaphendulwa kodwa kuphendulile kwathiwa no imthandazo sowuphendula kodwa ngeke usuphendule ngendlela yakho wathi my grace is sufficient for you wathi ngizomnikeza into ezoba namandla ngaphezulu kweweakness yakho. I'm not going to remove the thorn, but I'm going to give you something that is better than the thorn. Into ezokwenza ukuthi ufunction noma ithorn ikhona, ufunction noma abazalwane behleba, ufunction noma abazalwane bethi ayikho into yenza, ufunction because the grace is empowerment. Because iyathekwa lento sometimes ubabuthaka ukuseva iyathekwa lento kuseva futhi usathane meshaya abantu la esontweni ushaya abantu ababalekile zivamisile izimpi iqondane nabalusizo futhi ungathuki ngemlilo eza kuwe ingenxa ukuthi you are in the purpose of God. Usho njalo Paul mhlambe uthi for I am the least of the apostle because I have persecuted the church of God, but the grace of God uthi by the grace of God I am what I am uthi and his grace from me was not in vain. Awungiyathanda ukuthi lo Musa ophezu kwakho ungabi sezeni. The grace of God is upon you ukuthi wenze mission uNkulunkulu akubizele yona. Bazalwane igrace ikwenza ukuthi userve in all season. You know, once you are graced ungacabanga ukuthi bazalwane asifisi thina ukuyibeka phansi ukuthi sike sithathe nathi ithuba nebreak siba abantu sifane nabantu kodwa igrace yona uthi usuhleli kuba khonto ekukhuphulayo ngaphakathi ukwazi ukusave ukwazi ukusave season against you wazala my son ukwazi ukuseva as the pastor uxhawula ubaba usokhela uzwile izinto ezinegative ayishilo ngawo nezinto ezinegative ayishilo ngebandla olphethe kodwa lento ithi mamkele embrace because igrace ikwenza ukuthi useve kuwo wonke amasizini ungavuma ukuhlala phansi ngenxa yezimpo obhekana nazo. Igrace is sufficient for you. Aba break aba ne grace they move forward. They move forward. Uyaboma ugive up usukuphoxa igrace ephezu kwakho. Uthenjwe kakhulu. Hayi angisaculi. Ngizoke ngibone ukuthi bazokwenza njani. Hey bazalwane. Sizodumisa uNkulunkulu noma izimo zingavumi. Uthi ke if anyone speak he should speak it as the one speaking the very word. Kusho ukuthi obizela ukushumayela izwi njengami akangashumayela into yakhe akashumayela lokho uNkulunkulu ambizela kona. If anyone serve he should do it with the strength God provides. Akekho osebenza amandla akhe la uma kune grace usebenza with the strength that God provides. Ingakho ngithe stay connected with the source. There's a strength that God is always providing to people who are serving. Through prayer, through worship, through reading the word of God, there is a supply. Yaboma standards, I think.
sithandazela ukuthi isipho siqhamuke suke sithandazela ukuthi igrace flow engaphazamiseki because asithembile thina sithembe yena osinikeza amandla okuserve bazalwane akuyona iarrogance that is humility iarrogance into ethi ngenza ngamandla ami ngingakwenza noma uNkulunkulu engekho kodwa ihumility ithi ngaphandle kwakhe I can do nothing uNkulunkulu uyasupply igrace yakhe there is a strength uyamnikeza uyethila amandla neyikhwepha konganazi ikhwepha there is a supply ekhona supply uyabona ngase sinihlambulukele nje kuke kufika amasandela angazi ukuthi ungalala usuku lonke ungavuki kodwa uthandaze ekseni noma umthandazo wakho uze ukuthi ufika la kodwa uze ukuthi someone is supplying a new strength. His mercies are new every morning. Uzukhathele pulpit kodwa abantu wazosibusisa mfundisi wazokhuluma nami saze saphila kodwa wena emzimbeni ubukhathele kukhona osupplier the strength. May God supply the strength every day. Ungawuyeka umthandazo ungaliyeka izwi uyabona umthandazo nezwi nokufasta kona abantu abashumayelayo abantu ababiziwe nabama vessels of grace ukuthi lento yakhe iflow ngaphandle kokuphazamiswa. Pray every day God supply lithi uyamnikeza uyethile yamandla as atu Paul is one atu Paul I can do all things through him who give me strength. So it's not you doing things, it's the supply of grace from above. Because let the good and perfect gift come from above. Aqhamuka kuNkulunkulu who has no shade of turning. Lezizipha iqhamuke kubantu. Lezizipha iqhamuke enyangeni ziqhamuka kuNkulunkulu. There is a strength. He renews the strength. uNkulunkulu ngathi uthi anganibuyisela amandleni manimela senithandazela ithi Nkosi. Uthandaze ngathi uthi ngeke uyidumise. Bese udumisa ngathi uthi awuthandazanga. Uthi Nkosi sengibheke wena. Akufila Paula ngenxa ya grace. Uzothi uPaul mina ngibe successful more than all the apostles. Kodwa uthi futhi akumina uthi Musa. Uthi ngisebenza phezulu kwapho bonke. Kuyasetshenzwa nasemseni kuyathandazwa. Kuyafasta nasemseni. Umusa kona abantu abalazy. Abantu abafuna ukubona uNkulunkulu emanifesta. Bese lithe lokugcina God provides so that in all things God may be praised. Lithi ukuze uNkulunkulu adunyiswe. Ngicela ulibamba leyo nto yonke into uNkulunkulu akugcobele yona is for his glory, not for your glory. Ukuze uNkulunkulu adunyiswe. Akube attitude lapho ukuthi mangimela angimeli ukuthi ngizonconywa abantu. Ngime ukuthi uNkulunkulu adunyiswe. Yabo masigqoka ingoba efana samukela abantu la sabo Asha. Angiyenze lento ngoba kungekho umsebenzi bengawenza uNkulunkulu adunyiswe. Hayi kudunyiswe mina, kudunyiswe yena. Angikhathali ukuthi abantu bafila kanjani ngami. Akubalekile ukuthi uNkulunkulu uyadumiseka yini ngento engenzayo. Ngoba la lithi as the faithful steward. Likhuluma ngefaithful steward la. Singabaphathiswa sibona abanikazi. Uba lo Musa singabaphathiswa asibona abanikazi singabaphathiswa. Si entrust uNkulunkulu kodwa kukhona umnikazi. Ebaza isteward masenza umsebenzi sifuna njalo ukuplease umaster.
ukuthi ucabanga kanjani umaster not ukuthi abantu bacabanga kanjani. Yonke into yenzayo noma ngathi uyabona abantu noma ngathi uyibona abantu ukuthi umaster uyasho yini ukuthi good. Lo methe, well done, good and faithful servant. Hey kwanele man. Angicela ukushumayela bazalwane. Methe lo nceke yamenhle. Methe le nceke yamenhle ethembekile. Nakhumbula abantu benikezwa ama-talent. Lot nikezwe lot wagqiba phansi. Laba abanye ba multiply amanye wathi lo inceke embi wathi laba abayi-multiply inceke enhle. Wasethi number 2 ethembekile. Ethembekile. Wathi uyinceke enhle ethembekile. Ukwazi ukusebenzisa okuyingcosana. Usethi ukuku ngiyokubeka kokukhulu. Usethi ngena nasekuthokozeni kwakho. Yabona bazalwane ukuseva. Can I declare this as a servant of God? Umuntu osevayo akahleze hleli kwi-level eyodwa. Akekho uNkulunkulu umuntu amthemba ngezinto zakhe njengomuntu okhonzayo. Uqala kunikeze incane bese ethi hayi ufaithful wena sengizokunikeza kweziningi. Nina nifuna okuningi ningakaze niphathe okuncane. Nabonakala ukuthi uphathe okuncane. Niyakudelela okuncane. Ngicela usebenzise example kawo kancane nje. Ngoba ngiyakwazi kancane. Wawuphethe umshado womfowethu. U-MC. Ngokutshela ukuthi lapha ngelila. Kodwa lo baba lo uyinto enkulu namhlanje. Kuseva nje. Kungekho umuntu othi bese ethi hayi wena ngizokubeka kokuningi. Abanye bafuna inkazimulo enkulu bengakazi bathembeka ukukazimulo encane. Good and faithful servant. You've been faithful to small things. Yazi ukuthi uNkulunkulu kwelinye iBhayibheli uthi abanye before abanikezwe kwakhe uthi abaqale bagadimize abantu. A testy attitude. A greatness in the house of God. Ayikho kuma titles. Ayikho kuma status. Kukhona ilamane zakuzathi inkosi ubani ohlala kanje kanje kodwa hayi ngeke. Ofuna ukuba omkhulu kulombuso uzobe isikhonzi sabo bonke. La awuclaim ubukhulu ngetitle, ubuclaim ubukhulu ngokukhonza. And uJesu was an example ukuthi athatha indish, athatha itowel, athi ngicela ukunigeza inyawo. Because greatness, the true greatness in the house of God, ayiqhamuki matha mawujahama position uyayizoyimisa le. Qale kuseveni. La akuyona istokfela umuzi kaNkulunkulu. Is the kingdom, is the family, is the lasting institution. Ayikho institution eyoba phakade njengebandla. Ingakho uma unikezwa ama reward nama results akhona nama benefits akhona unikezwa namhlanje unikeze nawe ephakade. Yabo mawuthatha imali zakhe emsebenzini unikeza imali ozoyiqeda la. Kodwa la unikezwa nokombuso. Serve with purpose kaNkulunkulu sengizovala. Serve with purpose kaNkulunkulu. And lalela if purpose kaNkulunkulu ifika nalento ekuthiwa i divine protection and divine provision. Abaswele Holy Ghost. Abaswele thoboleka ohluphekayo ukweleta uThixo. Abaswele. There is divine protection. Uyazi ukuthi khona divine protection. Awufi isikhathi singakafiki. That is my declaration. Akekho umuntu ozosebenzisa uNkulunkulu afi isikhathi singakafiki emseva ngeqiniso. Nengizwela bazalwane. Ngoba the book of Acts says uDavid esekhonzile kusho ukuthi eseliqedile
icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe kusho ukuthi he was relevant, he was faithful in his own generation. Lethwalala ubuthongo. Kusho ukuthi akufanga uDavid kwaphela ipurpose. I'm telling you, let me say that again. Purpose, ukuphila kwi-purpose can protect you. Ingakho ethi uJobe ngiyazi ukuthi ungenza konke. Neqobo lakhe alinakuvinjwa. Bangangivimba mina kodwa mangisecebeni. Akekho ngangivimba, mangisecebeni akekho oh Holy Ghost, akekho ngangihlula. Uma ufuna ukuthi impilo yakho ibe enveloped by the glory of God, hlala ecebeni kwi-purpose. Noma ngathi incane kanjani hlala kuyona. Uma uSathane ekufuna akufika ungaphansi kwenkazimulo ngoba abasevayo nabakhonza uNkulunkulu ngeqiniso bayavikelwa. Ngoba kade safa sivikelwe icebo. Yavikela icebo. uNkulunkulu angifuni nalo. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu unake yonke into, unake imission ayinikeza uKristu ukuthi yafulfilleka yona. uKristu akafanga la uSathane efisa umbulala khona because of the purpose of God. Khona la masosha kamfuna wathi nifuna baginqe kaphansi. Khona la kwalala khona emkhumbini wangathi uyacwila walala wangavuka ngoba uyazi ukuthi ngeke afe ngokugwiliza. I-divine purpose kaNkulunkulu ayivuma ukuthi afe ngamanzi, fanele afe eCalvary. Oh ngicela ukushumayeza kakhulu nezifa ibanga nokunamathela ngoba the purpose of Christ, the redemption plan was supposed to be fulfilled phezulu, not ukuthi abulawe izinto nje ezilula. Ngicela shela umprofeti izandla bazalwane. That is the divine purpose of God. It can protect you. There's too much grace in this house. I can feel it. uNkulunkulu akanivikele. Aqoshe izifo. I remove ama weaknesses onke. Athi wena ngeke ufe la. Washo njalo uNkulunkulu wathandaza uJesu, wathandaza nabafundi bakhe, wakhuleka wazojuluka njengezithukuthuku zegazi, bamshiya wakhuleka, wacela ukuthi hayi lesi sija sidlule, sangadlula, wathi hayi ngicela ukuvuma into eyodwa, not my will but your will be done. Lithi iBhayibheli the strength that God supply, lithi kwafika ingelosi yamqinisa. Akakasithwala isiphambano kodwa amandla okuthwala isiphambano ayisekhona. Ngifuna ukukutshela ukuthi lethu uNkulunkulu akubizela kuyona nakubeke kuyona phezukwakho usunawo amandla. Musukuba ivili uhamba wafuna yonke indawo. Ikhona lento eyithi wena you are a businessman, you are a businesswoman. Ikhona lento eyithi wena uzophumelela kuvaliwe, uNkulunkulu avula umnyango la ivale khona because the grace of God is enough. Makuthiwa the grace is sufficient, twice enough. It can cover any area of your leg. It's enough. It can ingamboza noma ibuphi ubuthakathaka. It's enough. Awudinga amanzi, the grace is enough. Awudinga abathandazi, the grace of God is enough. Awudinga inyanga, the grace of God is enough. If you have the grace of God, you have everything you need. When you have the grace of God, unayo yonke into oyidinga. Musani ukubheka amandla la engekho khona. Asemseni. We are the vessel of grace. We are empowered by God. And lamandla will sustain you. Ngeke ukhwithe iplan kaNkulunkulu. Uzohlala. The grace of God is for all season. Ngishilo. Aba give up abantu abagcotshwa uNkulunkulu. Bamserve uNkulunkulu behletshwa, bamserve uNkulunkulu bethukwa.
Baseva uNkulunkulu bengathandwa bamseve. Because abenzela abantu benzela uNkulunkulu. Eyakhi reward ibheke lapha. Yeke ukuyibheka la, ibheke lapha, bheke lapha, yeke uyibheka la, bheke lapha. And kuvamsile umprofeti wami ukuthi abantu who are truly graced by God bangene kwi season where they are being ignored sometimes. Uthola ukuthi udumo luyakulaba nje ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi laba fanele badunyiswe ngoba basheshe ucasuka. But umuntu who's carrying that genuine grace kwesisikhathi bakubadlule la ingazi ukuthi asibonanga. Ngake kwakwashonela umama lapha esontweni osevayo. Angazi ukuthi indaba yakhe yangazwakala kanjani. Bafanele ngeuxolisa ngoba ngangingekho. Kodwa uyena wangibambatha wathi khuleka nceka kaNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi iziningi izinto ozenzayo. Kodwa khona abantu abangasave esontweni. Unga attendanga ne birthday yengane yakhe na 1 year uqhubeka. Ngisho mina umuntu wayishonela. Ngoba uyazi ukuthi uplantiwe. He's not just a member. He's planted in the house of the Lord. Kumele ube planted wathi ayinceka kaNkulunkulu. Ngasho amahloni kwangempela. Ngaye kombona ngenza indlela ukuthi sikwazi ukuthi simattend ngoba vele kumisekile. Phela sibona asikho perfect. Sometimes kukhona izinto ezidlula esingazenzi ngendlela eright, singayizwi indaba abanye bayizwe bayikhulume ngendlela yabo. We attended that person. But ngifuna ukutshela usakhona esontweni. Kodwa khona abantu esibenzela njalo kodwa abashiyayo sibenzela njalo. Because abayazi identity yabo abazazi ukuthi bangoba. Hayi angiqhawulwanga. Awu. Susukile nje ukuthi awuqhawulanga. Wena uqhawula bangaki? Uyabona lento okuseva it must come with maturity. Awukwazi uhlezi uyingane. Awukwazi ukuthi uhlezi unakekelwa. Usukhonze 10 years. Kanti uNkulunkulu usenikeze responsibility ukuthi unakekele abanye. Anikwazi ukuhlezi ningane bazalwane. Learn to grow up as a child of God. Ukuthi mebe ngangikhawuli mina engikhawulayo. Hayi angihanjelwa mina manginenkinga. Uthola inkosi mala ngayihambeli noyedwa. Funda ukuplant iseed ofuna iqhume ngelinye ilanga. Awuthi mina angiluke ngilinda abantu ukuthi bazongabe ngoba lento ngiyenzela inkazimulo ngifundile la is for the glory of God. Ngizomhambela umzalwane engahanjelwa ngithi uyabona ke yamba umuntu oplantiwe endlini kaNkulunkulu nodla ivision yala uthi umfundisi engazi nama elder engazi avela amhambele umzalwane privately bese ethi ngizokuthandazela ngithunywa umfundisi kusabambekile angithuye nozweqala bese ngalethi umfundisi khona umzalwane wethu ngathi asimhambelanga kodwa lapha ya uhambe ngegama lami hawo ngeke nizwe angithi nini nifuna inkazimulo kanti inkazimulo emele uNkulunkulu ufanele ahambe ngegama lakhe athi ngithunywe uye umfundisi engazi ngempela ukuthi uthunywe ubani kodwa ngoba unukudlile vision of this house and udlile mission of this house mefika uzothi ngithunywe umfundisi uthi angimxolisele kakhulu bese wena uyayithunga futhi utshela uelder bani atshela upastor bani atshele our prophet then sithungekile sekuthiwa sisivale isikhala usiqale sewena usivala awusho ukuthi hey ngila hayi xa nebandla lethu avele hangahambelana kodwa yabona ukuthi sikhonze ebandleni elihluphayo abaziwa because you must be planted in this house because ngeke ukhule njengesihlahla. That's what I'm saying to you. The grace of God to serve is upon you. You are the vessels of God's grace. Ungenzi ngamandla akho. Uthi Nkosi ngikwenza ngamandla akho. And ngeke ngivume ukuthi aphele. Awaflow through mina. Awaflow through imthandazo engenzayo.
Siphele isikhathi sami bazalwane. Ngicela unifundela lo musho bese siyathandaza. Isikhathi osinikelayo la ebandleni, you are a God steward. Talent, you are a God steward. We are not volunteers in the God's house. We are vessels of God's grace. When grace calls, grace equips and sustains. Our service becomes worship, and our worship becomes testimony to the world. When grace calls, He equips and sustains. And we become testimonies. Tina. Umusa ukubizeli awukubizi bese ungakunikeza amandla. Uyagcina baza khona abantu abagcina umusa la. Yazi umusa omningi ningi ungadidwa ele gama lomusa manje le gama lomusa seshuyele kaba ngeke ngicanga ngangeni lapha. Ungadidwa umusa amandla. Akekho umuntu oweak owamukela umusa. Umuntu owamukela umusa is the most powerful person on planet Earth. Umuntu omusa. And umusa uziveza ngendlela eziningi. The grace of God. Ngiyacela kulelo khona lakho uparticipate. Kulelo khona lakho wenza umsebenzi kaNkulunkulu. And ireward uyibheke lapha phezulu. Angisho ukuthi thina singabafundisi singabancoma abantu kuyanconywana. Kodwa kufanele wazi ukuthi bathi mebekeqile uNkulunkulu uyabhala izinto zenzayo. Lofika Holy Spirit lofika usuku oluhle. Bazalwane ngicela ukushumayela lento ocela. Akekho umuntu odalela ukuphila kwisizini eyodwa. Anizwa. Akekho umuntu yabo njengoba kunamasizini awu4 empilweni. Akekho umuntu odalela ukuphila kwisizini eyodwa. Akekho umuntu ofanele athi mina ekhaya sazalwa sihlupheka ngiyoze ngife kuhlupheka udelela umusa. Because akekho umuntu ofanele azafe nje ephila kumusa wodwa. Fanele impilo yakho masufika kuJesu ibe ngcono kunesiqalo sakho. Into esigarantayo ngesalvation ukuthi masifika kuyo siba ngcono kunendlela esafika ngayo. Ngiyayizwa ukuthi anizwe. Emshadweni wasekhaya uJesu eshintsha amanzi eba yiwayini. Wayezama ukusho ukuthi once wafika kumina impilo ya improve. Babuza lapho ukuthi awu beligcinelana elimnandi sonke lesikhathi. Belingekho bazalwane. Lifike ngenxa ukuthi ba invite uJesu. And uJesu mefika emshadweni waba yilink abazalwane waba yilink ye miracle. Yokuthi izinto ade zingekho kuleyo mshado zibe khona. Nezinto eziphelayo nezingqamukayo uNkulunkulu ayilethe supply kuzona. Ayikho impilo yomzalwane efanele ihleze kwisizini eyodwa. And I pray to understand once we are in Christ there is a new season of fika kuyona. Ungahamba ubheka amasini Jesus himself is a season of grace. Ingakho maye le ndoda ehleli ngasemanzini ethabeka abangiphushayo ukuthi nami ngithola ukusizwa uthi uJesu uthatha uhlaka lakho uhamba akamphushi uthi wena ulinda isizini yamanzi aseBethesda mina ngiyisizini yakhe impilo yakho mawufike kimi ufike kwisizini. Akekho umuntu ofanele afike namasizini endlini kaNkulunkulu aphinde afe kuleyo sizini. Kanti alishongo yini iBhayibheli ukuthi umuntu mase kuKristu uyisidalwa esisho kokudaleka edlule sekuvela you can never live in one season the rest of your life. Refuse in the mighty name of Jesus. Prophet, thank you so much. Season yakho eat. Eat. Aziyanyuka zikaThixo. Aziphansi ziyaphezulu. Ngicela uprofeta nogogo nomkhulu.
mhlawumbe imoto ngeke usayidrayiva ngenxa ye-age, kodwa uNkulunkulu ngizwa iproducer ama-result azothinta abantwana bakho, azothinta abazukulu bakho. Lento ongayinambithanga physical, uNkulunkulu uzoyenza ukuthi ikuthinte wena. Anginendaba ukisho lento, hamba wakha amagaraji qala. Ungasazakha izinto ezinganamagaraji. Mawukholelwe emotweni lakhe igaraji nje ingakafiki imoto. Musuyakha ngoba isifike, because uNkulunkulu umuva kwi-expectation. La ingalindelwe khona kenzi lutho. La ingalindelwe khona kaqhamuki. uNkulunkulu umuva expectation. Expect uNkulunkulu. Thank you, sir.